Ngibingelele ngiphinde ngamukela abaqala ukuba kwiMalusi TV bese bengakhohlwa ukucindezela u-subscribe button. USibongi Ngcobo ongumphathi woKhozi FM udlulise amazwi enduduzo emndenini wakwaSihlophe waphinde waxolisa makukhona la abanyatheleke khona bewumndeni. Zizwele. Ngibonga kakhulu kumphathi wohlelo. Ngibingelele kakhulu umndeni. Ngibingelele abaholi abakhona. Ngibingelele kakhulu umndeni woKhozi FM. Ngibingelele amaciko akhona. Ngibingelele wonke umuntu egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Angiqale ngokuxolisa excuse me ukuthi ngifike late. Kunengxenye yethimba leyoKhozi belisebenzele eGoli since uLesithathu. So ngaxolisa kakhulu ukuthi sifike late. Kulezi insuku edlule mhlambe leli viki edlule kuningi okwenzeke ukuthi ngizama ukunderstanda indaba yosizi. Uma ufike lo usizi mekwenzeke into efana nokuthi nishiye ilungu lomndeni, odokotela baye bethi ngiqale ngokuthi ungakwamukeli lokho kwenzekile. Kuhambe kufike ukucasuka la uyibuza khona ukuthi into kanje ingenzeka kanjani, indaba yenzeka kuthina, indaba yenzeka kuyena. Mase kuhambe kufike la ke kuthiwa i-bargaining la uyibuza khona ukuthi ukube bengenze kanje nokuthi kube besizame lokho noma kube bengenje mhlambe bekuzohamba izinto zishintshe. Bathi kulandela i-depression lapho la ungasakhuphi khona ukwazi uku-accepta izinto, and then finally kufika la owamukela khona yonke into esiyenzakalile la uzokwazi khona ukuthi ugcine unokuthula ukuthi uya-accept konke okwenzekile, ungayi-question futhi intando kaNkulunkulu. Isizathu ukuthi ngisho lokhu ukuthi ngifuna ukuthi umndeni kulezi igaba zosizi uma khona la ingenzakanga kahle khona noma kukhona izinto eziniphathe kabi la kufanele ngabe siyaniseka, siyaniqinisa, bekuwusizi ney'nhlungu mhlambe ezenza ukuthi kubimbeke kwezinye izinto. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. U-Ivan umuntu esimthanda kakhulu emsakazweni, naye besithanda kakhulu. Siyayazi inhliziyo yakhe, naye uyayazi inhliziyo yami nabongoza babo. Ngifike emsakazweni ngo-2017, so end of October bengihlanganisa u-6 years ngisemsakazweni. U-Ivan uyedwa wabantu engafikela kuyena. Wakhetha nje ukuthi ezofika e-ofisini ezongamukela sihlale sixoxe. Ube umuntu onjalo nje ethanda abantu abaningi asebekhulumile bayasho ukuthi ubefikela kubona, kusho ukuthi uyena nje singathi welcoming party lapha emsakazweni. Ekwenza ube comfortable nje, axoxe nezinto, understandise izinto eziningi, and as much as bengiyisenior yakhe kodwa nami wangenza ngafeel ukuthi ngamukelekile emsakazweni. Before agule sike sahlala futhi kakhulu ofisini mhlawumbe sahlala u2 hours. Kwakhona into engayibonisisi kahle ngathi awuzongichazela usenzakalani lana. Wathatha isikhathi sakhe nje wahlala wazongi-explainela izinto eziningi. Ngizama ukuthi ube nesineke ekwazi ukuthi yonke into uma ungaqonisisi kahle noma ungekho comfortable athathe isikhathi sakhe uzohlala nawe ezokwenza ukuthi u-understand yonke into. Sebekhulumile abanye basho ukuthi ngisabefika ubefunda kubona umsebenzi ubeyinikela kakhulu kuKhozi FM, akushodanga ndawo, uyinikele kakhulu kulesi siteshi. And njengoba kade ngilokhu ngikhuluma ngisho ukuthi kuningi kade kwenza emsakazweni, isikhala sakhe sizosizwa kakhulu. Ngiyathanda ukusho lokhu kumndeni ukuthi u-Ivan siyayazi inhliziyo yakhe, naye uyayazi yethu inkulumo ade ikhuluma kakhulu mshana uzokhumbula sihlele esibhedlela. Ngicela nibambelele kulokho. Yonke into ebeyisho siyayazi and bekuyimpilo besiyiphila naye. Ngeke ngibe mude kakhulu okwami nje bekusho ukuthi
Sibhlungu kakhulu ngokulahlekelwa Ivan. Sisazofika kulesi stage sokwamukela. Okwamanje kusebhlungu. Ngiyathemba ukuthi inkosi izosiqinisa sonke siyi-team sikwazi ukuthi siqhubeke senze umsebenzi lo iSouth Africa yonke ilindele kuKhozi FM. Kumndeni esithi Dudu, kubangani bakhe, abalandeli bakhe, ozakwabo Dudu, angeke ngithi kuzodlula kodwa sizofika la esamukela khona. Ngiyabonga kakhulu.